Kulandelani ngemuva kuka-30 Juni. Yiziphi izibopho nezinyathelo izakhamuzi okufanele zizenze? Kunye. Zonke izakhamuzi namapatriot kumele basekele eMarch noMarch kanye nemikhankaso efanayo. Lapho bekhomba ukuthi sidinga ukubasiza, okwamanje kusemibhikishweni yawo wonke uLwesine. Nathi kufanele sizibuze njalo ngoLwesine, yini engiyenzile kuleli sonto ukusiza lo mzabalazo? Kodwa uJacinta uzosigcina sinolwazi ukubanxusa behambe. Kubili. Izakhamuzi zomdabu kumele ziyeke ukuthenga nokusekela amabhizinisi abo kufika yonke inhlobo. Kuthathu. Sisize iSAPS, umnyango wezasekhaya ngokubika amabhizinisi abo kufika nabokufika abangekho emthethweni. 4. Omastende kumele banikeze izaziso zokuphuma ngokushesha ezingu-60 days kubo bonke abokufika. Bese ukubhalwe phansi, wenze iselfie bese uyabheka imphumelo kuPhumo Ecosystem mobile app. Ubheke impendulo yamaphoyisa noma isikhathi sokuphendula kombuso. Lezi zenzo zezakhamuzi zizokhuthaza abokufika ukuba bahambe futhi zibambe uhulumeni ekubhekeni izibopho zawo. Ibhizinisi laseNingizimu Afrika. Banendima ebalulekile kakhulu ngoba banemisebenzi. Umthelela wabo ungazwakala ngokushesha. Kunye. Ukulungisa abasebenzi kuzo zonke izinkampani zaseNingizimu Afrika kube abantu baseNingizimu Afrika kuphela. Ezinkampanini zabokufika ezitshalile imali, kuphela abaphathi abaphezulu abangakhululwa kodwa wonke amanye amazinga kumele abe izakhamuzi. Lokhu kusebenza kumabhizinisi amakhulu. Kubili. Ukusekela nokufaka abasebenzi bomdabu abasha. Isibonelo, abashayeli bamaloli banikezwe uhlelo lokuvuselela uCode 14 ngeviki oluholwayo oluhambisana nesetha efanele. Kuthathu. Izinsiza zezezimali, amabanki, kakhulu kumele zisuse bonke abantu baseZimbabwe nabanye abokufika. Lokhu ukucwaswa, ubandlululo okusobala kumele kuphele manje. Kune. Abo-Uber no-Delivery kumele ikhansele, idilize bonke abokufika kudatabase. Umnyango wezokuthutha kumele ukhansele amaphemithi abokufika. Kusebenze kuphela izimoto ezincane ezonga uphethiloli ezibhalisiwe, hhayi izithuthuthu eziyingozi. Kuhlanu. Imboni yama-security, wonke amabhizinisi ezokuphepha security, abokufika kanye namagada abokufika kumele kuthathwe noma kukhanselwe amalayisense abo. 6. Umkhakha wezokuthengisa retail, izitolo, hhayi kuphela abantu abasezitolo kodwa nochungechunge lonke lokuhlinzeka kumele kube izakhamuzi zodwa zonke izinhlobo zokuthengisa. Uma lokhu kungafezeka ngokuphelele sizogwema ukuya ezingeni elilandelayo lokusebenzisa uhlelo lwe-Political System Force Majeure. Kodwa siyalazi ukuthi ibhizinisi lizokwenza konke ukuvimba lokhu ngoba kukhona inzondo ejulile yabomdabu, inativephobia, ubuhlanga obusobala. Ukungqubuzana kwezintshisekelo njengoba ingxenye yohlelo lweminyaka engu-30 ixhaswe ibhizinisi. Kodwa sizobona. Nawo amehlo ekakhe umbombo. Yenze kube yisibopho sakho wena patriot ukwazi kabanzi ukuthi uhlelo lwe-Political System Force Majeure luzosebenza kanjani. Kuzo zonke izweni ezihlangene ezithandanayo njengezakhamuzi zaseNingizimu Afrika. Sizonqoba uma soke senza something.